everyone, welcome back to Sunny Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, ibhungu lwakaNongoma uLuyanda Zulu lishayinde sheni kunoma ubani ongalixhasa ngemali ukuze liyoguqula ke isitho salo sangasese esibhedlela. uLuyanda uneminyaka u20 wakazibusele uthe udinga ukususa umphambili ukuze afakelwe inanazi ngoba usekhathele ukwenza ucansi olungahambisani nobulili bakhe. Uthe naye usejahe kabi bakithi ukuthi ke athokozele ucansi njengowesifazane. Akungisizi ngalutho mina ukuba nesitho sangasese somuntu wesilisa kubeni ngiwumuntu wesifazane ngokudala. Ngibone kungcono ukuthi ke ngishintshe ukuze ngizoba umuntu wesifazane ngokuphelele okuyiphupho lami lemihla ngemihla, kusho yena. uLuyanda uthe waqala ukuzizwa ukuthi ngumuntu wesifazane eseneminyaka esithupha. Ngiqale ngisemncane kakhulu ungaziqonda ukuthi ke kwenzekalani ngomzimba wami. Ngize ngaqala kahle ke ukuqonda ukuthi ngiyintombazane esemzimbeni womuntu wesilisa sengenza ugrade 10 enqaba yembube high school. Utheke umndeni wakhe nomphakathi wangakubo uyasemukela isimo sakhe futhi akakaze wazizwe ehlukumezekile ngenxa yobulili bakhe. Uthe udinga uxhaso lwezimali ukuze aye esibhedlela ayohlinzwa. uLuyanda uthe uqala ukuqoma abanye abantu besilisa eseneminyaka u16 futhi useke walala namadoda ayisithupha. Uthe nakuba engajoli namuntu manje kodwa uselwenze kaningi ucansi kodwa futhi akaluthokozeli, ufuna inkomo. Esonga ke uthe noma ngubani onemali yokumsiza fezekisa iphupho lakhe angaxhumana naleli phephandaba okuyiso lezo ukuze limxhumanise naye. Uthe uyazi ke ukuthi ke lolu hlobo lokushintsha ubulili noma ukushintsha ubulili kudla imali eningi kakhulu, so ke uyacela ukuthi ke onosizo amsize kwezezimali. Nathi ke bakithi insizwa efuna usizo lwezimali yakwaNongoma. Sebejwayelekile ke abantu besilisa abazishintsha ubulili ngoba bethi bangabantu besifazane kodwa abasemzimbeni yabantu besilisa. Futhi kulabo ke asebeshintshile uyawubabone nje ukuthi hayi ngampela umuntu lo umuntu wesifazane. Mombheka nje akubusabona ukuthi kwake kwaba umuntu wesilisa unless ukuthi ke uyazi ukuthi waye ngumuntu wesilisa, kodwa nje after they change ubulili babo impela mawuyinsizwa ungadideka. That's all we have for today. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.